Hambani boza lapha. Hey ngabona umatasa lapha boza yami hambani. Kathona khona. Mina kini boza otherwise hambani isipanda. Yaphuma yini? Phela ngichathile khona. Ngalo kuvuka mfanani otherwise. Good. Namhla ngavakatshela nguye ku right mfanani. Ku right boza lami kubi. Ngibuyela ngapha. Bengithi ngimangisiza lapha mimba yami hey. Uthi senze njani? Uyakhumbula phela lapha ngisithi ngiyadlulisa isithakathi sami lesana ifenzi lami lesa. Kathi selidlula. Selidlula boza lami. Ayawazi izinto zazo zizima. Simfana mlelana nje kwathi ngifuna njani. Manje boza lami uthini manje boza letha phela tusigodo nguniki imali. Yini ikara leli? Mina Tusigodo member yami. Tusigodo swiyani. Bathi yabona uhlupho osolukhona ukuthi mfana wami kade sakusachile. Waze kwamnandi ukuphila lo muntu othandayo. Waze kwamnandi mama othandayo. Waze kwamnandi ukuphila lo muntu othandayo. Waze kwamnandi mama othandayo. Waze kwamnandi ukuphila lensizwe kuthandayo. Waze kwamnandi. Siyaphi? Sifika Wow! Wow! Please! Wow! All this for me. my baby. That's a good bullshit. Kunabantu nje abasesendlini ababuya lento ezichaza yabona. Really? Serious. Okay. Okay, so tell me, ukuplana njani konke lokhu like? Phela usomuntu ama-surprise. No, I wasn't expecting this. Manje kuloku kukhulu okuzayo. Okay. Uzokubona. And I hope uzoba happy. Ngiyawathanda ama-surprise. Ayizuthi nika kamnandi zami. Ngibabela mnandi njengawe. So? No, smart, Shaya, ready, and right. Serious. Yeah, it's namhlanje Valentine. So I thought yo, I share. Kuningi nje ukuza. Yeah. Ngi-happy. Like, I'm happy. Angithi kunokunye okuzayo. I can't wait to see it. Yo. Uzokubona phela. Oh my God. Namhlanje ngathi awusozulalela. Uzulalela lodge. Mawungithengela into emngqa, I share. Wena relax. Today I'm yours. Serious. All day and all night. Yeah. So I ready. Ukuthi nje ngingafona nje ukuthi bring it. Yeah. Umuntu ameyibo. Yes. Okay. I can't wait, so I'm ready. Waze kwamnandi mama ekuthandayo.
Esithandwa sami. Baby. Ubone njani ukuthi yini? Sithandwa sami shaphu. Lapha ngizokwenza ungcolisa la. Sithi ngiyakuthola usuvalile. Simani baphathathi. 20 Valentine code. Ngashaphu sithandwa sami. Kodwa baby ngiyabona ukuthi uyakwazi i-Valentine kodwa uvulile emsebenzini. Sithandwa sami. Story ezingikhohle ukufonela zingithanda airtime. Sithandwa sami zise-Valentine zengakholithanga. Nabona kodwa ukhipha kusele. Sitshela ama-2K baby. Sitshela ama-2K. Bathenga kwazi thina sihlala ney'thize le-Valentine. Lapha ngikafuna ukuvusa isimota kanithembulela. Akuthi ngihlanganise yabona but ngiyathembisa isithemba sami. Phakathi kwesithu kuma-Tuesday ethi Valentine ngiyafona. Ngijabula nesozongidisturba ngibhizi la. Baby. Surprise for wena. Surprise. La ngama-surprise kodwa njengoba sema-surprise angathemba. Ukuthi Nazi i-surprise ongangincede ngayo ukuthi ngingadise ngisiqede imotali. mina baby. Mina. Ngikanika. Ngiyadlala ngasithandwa sami apha uthi i-surprise. Kanti yini le? Khangela phambili. CH alaye baby kathini lo mphathele indlela endilambe ngayo. Sengavuka. Tada! Sithanda sami kuda ngifuna. I hope uzokuthanda. Sithanda sami uthi ufuna ngene ku WhatsApp. Ngicela ushilashe umndeni wakho yena la baby. Ngiyabonga sithanda sami, ngiyabonga. Best Valentine ever. Sithanda sami. Ngiyabonga sithanda sami. Wena. Yeah, ma receipt book yakho. Utshona busy, uqabela nama customer, ngare sama receipt book yakho. Sithanda sami ngithengele i-olive free. Yo, ngizithengile ibona labela leli channel advertise ngathi liza qala. Ngiyabonga sithanda sami. Wow. But sithanda sami ngiyayithanda. Hayi. Ibisase sharp but yabona ibisase fresh nje. Hayi, so. Hayi. Sithanda sami. Sithanda sami. Lama things somele ngeke ligqoka amanaki. Sithanda sami yabo. Ngiyakuthanda sithanda sami. Ngiyakuthanda ke. Ngiyabonga. Sengisola ngithanda sami. Ukuthi angithengela ngalutho sithanda sami. Bathi ngizalungisisa. Azithanda sami. Wena. Azithanda sami phela namhla which means ngibe ngismart phela la. Wow. Hayi baby. Mina lazi lapha ngicabangani. Mana inhle ngivale la. Vele sesihambe baby. Sisayithatha. Mana inhle ngivale sithanda sami. Lamele endleleni isikhanda lami. Kumele sesamwe baby. Khanyela kodwa sengingcwelisile sithanda sami kodwa la. Hayi baby uzongcwelisa nguwe. Ngiyakuthandela. Senze abangena nge-olive free sithanda sami. Yes. Ale best Valentine ever. Let's ngithale ngambovala baby. Singithalela lokungithalela. Ngambovala baby hawu. Sithanda sami hey. Vala kasi. Mana ngenze lapha. Ngakho leziphakathi lapha. Baby kodwa.
just yes. Kunezicathulo ezintsha? Oh, come on. Try something. A laptop? Nope. Ikhekhe? Oh, come on. Karweni uthandani. Something oyithandayo. Yo, I'm not good at guessing. Ngicela ungibonise because izinto ekade ngizifuna Okay, zihambile wahathi. ngicela uzivule. Awufuna mina ngivule? Ngiyangivule. Ngivule? Awufuna uzivule? No. Right. What? Mangoye. Yo. Hayibo. King. Hayibo. Ungibethele mangoye King. Baby, ngiyawuthanda umangoye. Mangoye. My baby. King. Hawu my baby semnandi. Ngiyawusaba. Hawu my baby. Mina ngithayithanda le ntombi bona ngini phela ugcela King. umangoye. Ngisuke kithi. Ngilanda ukuzo receive umangoye la epark. Nge-Valentine pho. Ah, come on. Yazi mina bengithi umangoye awuthanda mbona ngini phela ugcela umangoye. Angimfuni umangoye baningi lapha Bathi ngina alifuya ngomangoye yini? Angimfuni umangoye because baningi abasendlini angisamfuni umangoye so ungaze ungithengele okay baningi khaya omangoye so ungaze ungithengele umangoye wena ngimthole kumangoye nge-Valentine umangoye pho. Yazi mina ngithothi ukuthi umangoye amthanda. Serious. Like bengibona ngini nje labo mangoye abangu56 I thought ukuthi umangoye. Okay so ungangithengela izinto ezigcwele ekhaya ngithenge ngimfuna umangoye mina uyazi ukuthi nginezicathulo engizithandayo engizifunayo ngithi uzongithengela zona ulanda umthethephi umthengile or umdobile or umphiwe. Mabebeze ngaze ngimdobhe ngimthengile akwazi ukuthi imali engikhiphe lapha na emalini angikhiphe imali enini lapha. King Serious. yazi Yaphi? ngiyahamba Manzwana phi? ngiyahamba King yethu angimfuni umangoye wakho lo yazini angimfuni ngiyahamba. Siyafuna ukumthengisa. Mana uzokuthenga lokho ukufake ne-ribbon ukuthi ukuphathele mina pho. Ngiyambisele shop. Okay ngizombisela ishop lapha engimthethe khona. Mbisele cause yo ngizobatshela nabangani bami ngizobatshela ukuthi uking ungiphathele umangoye pho. Okay ngiyacela zwana okay asimthathe lo mangoye simbisele then sesithenga something engcono. Ngicela ungise restaurant ngiyokudla because angisenayo energy. Restaurant? Yeah, angisenayo energy. Okay asami mana ngigona. Amabhebeza kodwa mina Angimfuni umangoye, angimfuni. Okay. Sothi yazi mina ngithothi Calendar, Sandra, sami ngishiyi ngedwa. Awuwe wedwa uthenga everything njengecalendar. Waze kwamnandi ukuphila lo muntu othandayo. Waze kwamnandi mama othandayo. Waze kwamnandi ukuphila lo muntu othandayo. Waze kwamnandi mama othandayo. Waze kwamnandi ukuphila lensizwe kuthandayo. Waze kwamnandi mama yakutshela mina. Waze kwamnandi ukuphila lentombi ekuthandayo. Waze kwamnandi mama Lelo lizamhlala leli. Baby kanti awusaqedini? How baby? Ish. 2 minutes.
hayi udanso sobanyika kostikazi uyatripa baby face dlala iskitsha udizethi sazokhila labantwana bayatripa sazokhala ngale mitha hayashisa qimishisha hale namba iyawubiza hayi udanso sobanyika kostikazi uyatripa baby face dlala iskitsha udizethi sazokhila labantwana bayatripa sazokhala ngale mitha hayashisa qimishisha hale namba iyawubiza Uthini baby? Baby. Uthini tena sana? Hello. Ngiyabonga tena sana. Ngiyabonga. Khangela sengihle nje. Ngiyabonga tena baby. Bisumuhle. Ngiyabonga. Wow. Yabonene, masifika etown, ngiyahle nami ngithenge yami ikhombo lokho ugqoma Nike lokani. Hayi. Sithanda sana. Kepha sesibangene. Sihambe baby. Sengithanda sana la ngiyazibona. Hayi baby, hayi ngathekho right. La sengigqokiwe lipi. Lethi space sana. Baby. Aha. Sihambe phela. Awufuna ukuzibuka? Siyagiya man umnandila usalam ninovela chayipala Hello? Alright. Awu, kunini kumelele dalo ke sithi ubuya wena lokho angafika ekhaya so isikhaya bani? Hayi bani, sendleleni ngifanda kushile eThekwini la. Alright, senza masinyana. Imini ngiyisho emsini lapha. Alright. Sho mntwana. Shaka. Relaxa, querida. Relaxa. Ngiyantu uphethe mina. Kanye. Azi ngana unthembi kumbe njani? Ngana udisappoint njenganini. No, baby, yes. Yebo kahle baby. Okay. Nice. Sibona. Alright. Right, savula amehlo in 3, 2, 1. Tada. Yini sithando sami? Ukelaku. Yeah, yini. Jo. You want the correct like everything, yeah? I will tell you. Yeah, this is nice. This is nice. Who's the one? I don't know who sithando sami. Oh, I'm happy. And So this is my first time seeing them in a local. It's in color. Sithando sami. Umuntu wami. Sibuthe sami. Phakathi nami. Ngenzele lo Happy Valentine's sithando sami. Ngiqala ngokubonga sithando sami. Ngoba khona empilweni yami yize nje nami namaphutha but indlela yami yokutshengisa ukubonga ngesithando sami. So, I can't believe it, just yo. angilazi ngesithando sami. So, sekarang ya mesti rasanya sami. As I can't believe what you know,
abangani bami abayenza izinto ezimbi, abangani bami abangekho right, banjela bambonisa indlela. Ngiyabonga sithando sami. Okay, 2 minutes. And then? Ovala amehlo 2 minutes. No time. I No. Ovala amehlo. Yeah, but this is enough. Ovala amehlo. 3, 2, open. Vula. Baby. Nansi sithando sami. Why? Sorry. Hey, sisasebenza komnye umnyaka. Wow. Hey. Me. Something you got. Hey. Oh, wow. Baby, nyaboga to the first. Good. Oh, yeah. Thank you. Leza ngibona. Yeah. Wathi ngifuna wena. Ngiyafuna ukuthi wena ukhanye ukuthi hayi. I'm saying, my posing. Wow. Hayi, relax. So into yenzakala lapha sithanda sami ngicela ukuthi lawo ngithanda indlela engithanda ngayo. Khona kunjengisa wena balithanda. Ukukade kunjengisa wena isikhathi sonke sithanda sami. Siyadlulela uyini sisonke sidlulela uhlezi sisonke njengoba siyenza manje. Ngicela ukuthi ungihloniphe la ngihloniphe. Hlonipha ukuze sithanda ukuthi kungaphambili. Thank you so much. So, sesiphelele isikhathi ngiyakwazi ukuthi nalami ngicabangani awazi ukuthi mina umuntu wama-surprises. Ubhebi wakho ugcwele nama-surprises. Because I know you. Valentine. Ndlovu. Sithanda sami. Get a pussy. I know, no. Woza mntwana. Ngale earrings sithanda sami. Ngicela ukuthi ungenze indoda emadodeni. Ukhone nami ukuthi yini yazise abadala ukuthi sengiyindoda lami. Ngifaka noma uyayikhipha. Ngadlamira wakomoyo, ngadlamira. Again, like, it's what do we I know, I get cause of shit. You naked. Wow. Ngicela sithanda sami i-necklace nale yanti. Like just like you call it, baby. Hey. Uzageza uyigqokile. So uthi Wow. Njani? So usengabazi yini? Sengangabazi sinenhlezi. Uyazi ukuthi uzohlezi umuhle ngaso sonke isikhathi. Yeah. It's baby. Yathanda lakho baby longishaya ngaphakathi. Yathanda lakho baby longishaya ngaphakathi. Hliziyo yami ifuna wena imizwa yami
Isime kuzongena amasela belengini. Okay. Into bengishilo ukuthi sengiseduze. Useduze ngokuthi senze ngalala. Sorry. Okay. Ngiyazi mhlawumbe. Yeah. Ngiyazi vele bengikwazi uzakuza. Ya, sithemba samanti yakwazi ukuthi ngishiye umsebenzi next month. Alright, ngiyakwazi ukuthi uqoshiwe. Then why can't you put in effort? Then uyidinga other job. Ngisazama mphezulu ukubona ukuthi ngithole Now you umsebenzi. don't have to make a plan. Ya ngiyazwisisa sebila, but wena la uyakwazi ukuthi mina ngiyakuthanda. Ngiyakwazi, but it's hard to accept that because now we are telling me ukuthi it got nothing like awunalutho. Yes, khona ukuthi ufunda nlalutho, but wena la ngiyakuthanda. Ngiyafunda nje zwana phela ngutshela. Yabona umuntu wami into yabisenzayo. Ukuthi yabona ngakwazi ukuthi wena Eva mina Adam yabo. Eva, Adam. Bye. So muntu wami my darling zwana phela ngokuthi izandla zimfishane isithando sami ngawe yakwazi lo but isifiso sokuthi ngenze khona bengilasi isifiso sokuthi ngikwenze into ebig I know abangani bakho sebekunika ipressure leyani ukuthi already vele sebeqalisile ukuphosta wena vele ngazi thina asingenzeli abantu asenzele thina sobabili. okay when into emele understand ukuthi I am a girl so there's a difference between that but uthi ngiyakuthanda kwaza khuluke silapha kuzwa ngana amazulu angavuleki ekuseni by this is not fair. ngiyabonga ukudla lokho ngizile kona. Thank you so much. Go